Usibonga yini, mamela, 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 usibonga yini langcono ngayo kunami vele nakhona uze ukhethe igama lakhe libe on top of your head? Uyangibheja phela. Uyakubheja ne? So ubheja wena, Sibonga. Uyayishaya into yakhe ngale. Into yakhe yini leyo? Yazi kahle bani, hayi nami. No, ube specific. Ziningi nami into engiyishayayo lapho kuwena, kodwa like iyasibonga misi sihlukile kuneyami. Yini lento ayenzayo kanti lengaka? Nawe uyayishaya, kodwa phela angithi ngifuna nithi. Oh, ingakho sifuna soyi-two. Maybe Ne? usibonga yena ufika kude. Ngeke Ayishaya ngiyimele. into yakhe. Ngeke ngiyimelele nalento yasibonga, yangithola? Awusi. Hello. Hey, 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 hey. Mawuthi wayeshaya into Hey. yakhe usibonga, yena ufika kude. Angikuzwa. Mawuthi usibonga uyayishaya into yakhe, ufika kude na? Noma last isikhathi eside kwenzakalani ngalo sibonga la? Hayi, nina niba personal kakhulu. Maybe, No. maybe usibonga wenza long distance, wena wenza ama short distance. Asazi. Achazi. Ngichaza ukusini? Ukuthi usibonga yena wenza kanjani udlula lo. Eish man, sisimile ke. Ema manje Ufunani kahle kahle? uzimisele ngokuthini nalabantu bakho bobabili? Uzimisele. Wena uzimisele ngokuthi indaba yenu nalabantu bakho nami noSibonga lona uthi uzosithini? Because mase semina ngikubona noSibonga, ngeke nginidedele nje kanjalo. Khona into engenzeka. Manje wena unolonicasha noSibonga wakho kuze kube nini? Angeke sicashe phela, ngithi bengisazama ukubeka ilanga ngimhlanganise. Ah, uma uthini uma suthi wena hayi no, ufuna sibe yini idouble yakho? Do you hear this one? Do you hear this one? Unemali lo muntu, why alifuna ni-two? Kwenzakalani? Ema Unemali. Sugar daddy le. Ubani? Usibonga phela. Akusi sugar daddy. Not you, Sibonga. Is he a sugar daddy? Or maybe yena ufuna ukuba sugar mama kusibonga. Unemali lo muntu. No, nakho sugar daddy, akukho sugar mama. Unemali lo muntu. Kwenzakalani? Why afuna abantu bethu? Unemali. Eh, mina Mina. manika, I'm confused. Like, she's unsatisfied. She's Uzokupha unsatisfied. imali, like uzokwenza, like angithi ufuna ni-two. Uzonipha imali ni-two. Kwenzakalani? Or he just wants you guys to give him money. Shuthi yasiyuze ne? Ngizonibetha nithi, angithi ngiyasebenza. Ah, ngeke, ngeke mama. Awufuni imali yentombazane? Ngeke umama abe nesithembu. Futhi manje phela ususifuna sibe sesithembini sakho So phela thina. awuyifuni imali yakhe? It'd rather be something else. It'd rather Mina kumele ngivume, angithi. Yeah.